zebalala mungibisa ngamagama ngiyokubesa nami ngomuntu siyafana nje umhlupha umhlukumezi ngenxa zebalala mungibisa ngamagama ngiyokubesa. Siyajabula kakhulu kwabe ukuzwa iphimbo lakho kwisikhondla khona zomsakazo ofana nalo. Angibusho ukugcwala umlomo uthi osukwini namhlanje sizokhuluma sigxile futhi sizokwenza ukuthi abantu beqondisise ukuthi lolu hlelo lwakhelwe ukuthi befunde okuningi. Mhlambe kwabe kafishane manje sibheke ngomeni esothi mase sibuya ke singene esihlokweni ngokugxilile asikhumbuza abantu laba abazobe beqala ngqa ukulizwa iphimbo lika dokotela la kwiVuma 103 ukuthi sikhuluma ngobani masikhuluma ngomlaphi wendabuko okudokotela uGumede. MC uma kukhulunywa ngodokotela uGumede lona ozalelwe kwamhlaba uyalingana kodwa ngokusebenza la eThekwini MC usebenzela la eThekwini lokushini la Sentuzulu impela nje mapholoba. Dokotela uzotho omunye sengizwile kuthiwa uDR.Njongo sengizwile kuthiwa lapha esigodlweni sakhe kade enhlupheko mhlambe lamagama othi waqhamuka kanjani sengenzela naloyo osanda nje ukuze uthi hayi no ile nyanga yami le bese khona ukuthi wena angithi phela mfoka amapholoba mangabe amapholoba ngiqhamba amagaba amapholoba mengithi kade enhlupheko lapha namapholoba kunebhavu lapha namapholoba engufaka kulona amapholoba ikhona lapha engithi mina kukade enhlupheko usuka zonke inkinga ebekade amapholoba zikwembathile amapholoba. Dokotela uzoyibuza iphendulo omunye umuntu ukuthi uDokotela uGumede uhluke ngani kwabanye odokotela abathi ba odokotela. Mfoka amapholoba ngihluke kakhulu mina kwabanye odokotela ngoba umuntu mengabe amapholoba efika lapha na kwaNjongo ufike ahlolelwe qala amapholoba. Number 2 kunebhavu laphana la kwadeda ngihlupheko amapholoba. Uma ngabe amapholoba kungenise khona amapholoba into zakho uyazibona ziyaphambili uzisholo wena ukuthi hayi cha ngigezekile lapha kwaNjongo. Mlaleli lapho ngasekhaya siyajabula kakhulu ukuthi ukhona uyasibukela bukhoma on Facebook epage lika MC PHOLOBAS nawe ke ungalike ufollowe ipage lika MC PHOLOBAS khona uzokwazi ukuyibuka bukhoma lengxoxo esikhulumayo njengamanje. Khumbula ke futhi ukuthi usengaya ku YouTube wakho ufike usubscribe ku channel enkulu kunazo zonke ebizwa ngokuthi Siyaviva TV1 ilapho khona ufica khona kuvangiwe kuxutshiwe kugcwele izinyanga zangampela izinyanga ezazi ukuthi zizobuzwa amaqiniso zizobuzwa imbuzo bese ikwazi ukuphendula. Ungabona loyo dokotela ekusiyaviva TV1 ingenxa yokuthi ngempela umsebenzi wakhe yawenza njengodokotela uQwabe. Dokotela uQwabe asitsaphunele umuntu manje sibheke ngomeni kaSipho Makhabana ethi Ebeneza ukuthi masikhuluma ngomsebenzi wakho sikhuluma ngezinto ezinezithelo kangakanani. Dokotela kubaluleke kangakanani ukuthi isiguli idlule ezandleni za dokotela? Ngoba kwezinye indawo sithi masiya bese kuthiwa awugezwe umfana thizeni lapho noma awugezwe umama thizeni lapho noma kunogogo zokusiza lapho inyanga ihleli iqhiphothekile ocansini. Mfoka amapholoba isiguli mangabe siye lapha na kwaNjongo ngifuna ukuzibambela mina ngesandla sami ukuze angabuyi kusasa athi baba uNjongo ngafika lapha wangithumela ngabafana akuzange kulunge kodwa wena wawuhleli phansi. Mina ngizibambela mina mathupha isiguli ukuze ubone umsebenzi wami mfoka amapholoba. Kunomuntu othi yini hlasimbe engafanele ngiyiphathe mangizogezwe ekhaya ngenze ukuthi kufanele ngizingele ijuba noma ispero noma kusebenza izinkukhu noma kuncike mase ngihloleliwe ukuthi kutholakala ukuthi mina indlela engizogezwa ngayo ikanje. Mfoka amapholoba kuncike uma sohloleliwe mfoka amapholoba ngoba ezinye izinto mfoka amapholoba abantu baxakekile abantu sebahambe kakhulu kubathandazi kanti inkinga mfoka amapholoba azifune muthi mfoka amapholoba. Wena umuntu ulubhizi umnikela nomuthi kanti lento ayifune muthi ifuna bona bebodwa bayumndeni bayilungisa ukuze umuntu uqaqeke inkinga zakhe mfoka amapholoba. Dokotela ezinye zezinto sesayithenga njengesinkwa ufike namhlanje unikeze ugodwa kuye ekhaya ake sithi ukushifta kancane ebhavini kodwa singene komakhelwane balo. Kungani fanele ngifike namhlanje ngihambe namhlanje futhi enyangeni kodwa bengizolanda into ebucayi efana nezinye zezinto ekuthiwa iphemba umsebenzi abanye bazibelinganise ngokuthi isigubhu nje sisinye. Kungani fanele ngifike namhlanje bese ngisithola namhlanje kanjongo mhlawumbe kuhluke kanjani mangizolanda isigubhu kuye kungithatha ama-hour mangaki noma usuku noma izinsuku engaka noma into engafike ngithi gwiqwiqwe ngihambe nawo namhlanje.
mfoka amapholoba kuyadepend ukuthi usuka lephi mangabe mfoka amapholoba usuka kude laphana ulande into ejulile ngiyakuhlalisa amapholoba u3 days amapholoba ukuze amapholoba ngibe ngikupheka ngibe ngikuphendula mfoka amapholoba ngibe ngikubheka ukuthi mfoka amapholoba njengoba ngizokunika into ejulile emadlozini siyoyiqondanisa kanjani amapholoba ukuze moyithatha lento ihlangane phela namadlozi amapholoba ngoba iwona amadlozi awumhlahla ndlela wakho amapholoba azokwenza ukuthi into zakho amapholoba ziye phambili uma ngabe uzenza mfoka amapholoba abantu abawabheke amadlozi mfoka amapholoba ngoba uzokhala ucomplain sengihamba odokotela abaningi angitholi isizo angiboni mehluko kanti inkinga isemadlozini abawabheka amadlozi bawabheke umsamo bazibheke izidalwa kuyoba yenza ukuthi into abayenzayo ethinta isintu ethinta impande ikusize mfoka amapholoba. Singajabula kakhulu ke abalaleli bevuma 103 so singajabula kakhulu ukuthi nawe ukwazi ukungena enombolweni ethi 086 1010 300 ukusipha ihloko eningafisa sikhulume ngazo along the way siqhubeka also futhi ke ningaphinda nenze njani na kube ukuthi uya comment into lesikhuluma ngayo ungagcini ke ngokukhomenta nje kuphela kepha futhi ungaphinde nje usho cha uyasamukela ohlelweni uyasamukela kwivuma FM ngoba sesohlezi susweet owodwa mina nawe sidlala umanambithana elami igama ngingu MC PHOLOBAS asiye kwinqaba yembube masibuya na kanjani kuyona siyahlabela phambili ngenye indlela Ndlunkulu sikhuleka kungangezwe lakhe kwazise inkosi ithe yakhothama yaseke itshalwa singakusho ngegcwala umlomo neNingizimu Afrika ukuthi silahlekelwe lihlwile emini namanje futhi kusenjalo kepha ke silokho sizamile sonke ukuthi siyamkele ngokusemthethweni lento noma siyamkele ke ngokujulile enhlizweni zethu nokho kunguwona ke ukuthi akekho noyedwa umuntu ongamkela ukuthi inkosi yakhe ithe iyabushiya kodwa ke ekushiyeni kwayo yasikhetha ukuthi izovuka isibili cha maZulu mapeti mashangane maxhosa mavenda basuthu mampondo maphatsa nonke nje namkelekile kuloluhlelo ngokukhululekile samkela amandiya samkela belungu samkela amachina sithi ke fundani ngokwethu igama lohlelo simandla sekusa ngalokho kwethu ngithi qwabe impela kunjalo MC simandla ngempande hayi simandla ngempande amapholoba esiza umuntu hayi mlingo mfoka amapholoba inombolo ethi 086 1010 300 iluli number ivuma 103 FM uyasifonela njengamanje sibamba ucingo lakho udlulisa nje umbono wakho noma isicelo sakho noma umbuzo wakho nanokuthi ke mhlambe usho ukuthi cha ngicela manibuya ke manje nithinte ihloko esukuthi singawajabulela kakhulu ke ama calls enu lokho kuyosilapha kakhulu istation ivuma 103 FM uhlelo MC PHOLOBAS wama nodokotela ugumede uDR.Njongo ngashayela ke njengamanje enombolweni ethi 086 1010 300 uyabona into enemali nje le masidlula ko 1010 singena ko 300 singajabula kakhulu ukuthi abantu akade beshayela sesadlala ingoma beshayele siphuma kuyona inqaba yembube isikhathi yamanje sikhomba ukuthi mizuzu 28 minutes phasa 12 ukusho ukuthi ke imizuzu ingamashumi amabili nesishagalombili sibheka ukuthi khona nesimtholayo njengamanje ngalesi sikhathi siyakwamukela sabona siyajabula sikwivuma nawe ukwivuma sithanda ukukhulumisana nawe ngalesi sikhathi Uthandiwe Pantown. Yeah. Okay ungabuza ma. Ngicela ukubuza la ukuthi wenzenjani bangabe ngicela ukuthi ekudini wakho ngizaka ukukhulu. Ngahambe ngithetha ngizele izinto zakhe. Awusho asazi ukuthi lethu ngicela Wayithi akayifuni ifundiswa kwakhe. Qobe uveza la uma ngoba izwakala njengesiqalekiso lento. Njengenyanga ngiyazi neyilungisa lento. Ubuza ukuthi likhona yini ikhambi indlela engenziwa ngayo ukuthi bekwazi ukudlula kulento ngoba bafunda impela futhi bephasa kodwa mase befike ebangini le10 akekho phasayo bayafeyila. Impela mfoka amapholoba lo mama kuyomele efike laphana esigodlweni bese kuma kuchithwa amathambo uma kuyangukuthi bekade kuumkhulu lona owadlula emhlabeni eshiye lamazwe siyobe sesiyabuza emathanjini ukuthi wena mkhulu wena
uma sifuna ukulungisa lento singayilungisa ndlelani amathambo azosho umfoka amapholoba Shuthi azoveza isho nokuthi wayekishiswa yini sengayekeka ngobani impela mfoka amapholoba uphendelekile dadewethu hayi ngiyisicela ngoba kuningi sasabela ngiyani xhumana nodokotela kuNjongo ngasemaphethelweni sizuzisho inombolo zakhe uyobe usumfonela kuyezwa siyabonga nathi sibonga nathi kakhulu kumdidiyeli wethu osiphathele kahle la inkinobho ngoba isathuka isinga mina ngingo MC PHOLOBAS mina udilive nje yena udrive omkhulu njengomdidiyeli yabona uma umdidiyeli usuku drive ngempela uyabona ngoma mayiqhuzuka kuqale kubukwe wena bese kulandela lo drive akho belokho empoloza ngempolompolo yomlomo bese ke kuyima kuze kufika ke kwisihambeli sethu ekuyisona ke esingomnini ngalesi sikhathi kusukela ngo12 ukuze kuyoshaya ke 1 o'clock usengashayela ke nawe inombolo edume ngazo zonke inombolo ethi 0861010 ngiphinde 0861010 singajabula kakhulu ne youth ukuthi ingene ibuze yayimbuzo nanokuthi ke ngasipha futhi nezihloko ke ngafisa sikhulume ngazo ngokuhamba kwesikhathi ngo MC PHOLOBAS ngihlelo qoba ke sitshena abantu iqiniso isigubhu sakhiwa ngezilwane noma sakhiwa ngamafutha ezilwane noma sakhiwa ngomuthi mfoka amapholoba isigubhu asakhiwa ngezilwane mfoka amapholoba isigubhu mfoka amapholoba sakhiwa ngempande sakhiwa ngomuthi mfoka amapholoba ozokwazi ukuthi mfoka amapholoba uhlangane nezidalwa zakini namadlozi okuyothi mawufika kwakho umfoka amapholoba usuyaqala phela uyabika mina mkhulu mina gogo na impande engibuya nayo kwaNjongo okwenze ngize ngiye kwaNjongo ngine business manje business lami limile akuhambi kahle hamba ke mkhulu uyongicelela kwabadala kuwe uyongicela kokhulukhulu nasezidalweni ukuthi na impande engibuya nayo kwaNjongo hlangana ninonke nipha amandla ukuze ngisize uyokwenzeka yonke lento oyifuna umfoka amapholoba hey inkulu le ndaba namhlanje bafunda likhulu kodwa ke sibheke umlaleli wethu ukhona ngaphakathi siyabingelela siyakwamukela kuyivuma hayi njalo siyaphila mntaka baba sikhuluma nobani kuphi nendawo khona sanungaze ngika okay baba yebo ngifuna ukuresponda kulo wathi othi yena engathi khona into avalela khona ababuko lento yokufunda ayihlangani nenkundla uma ayihlangani nani baba wena mhlonishwa ayihlangani nani ayihlangani nezo into yokufunda umzwile udadewethu ukuthi utheni utheni ba uthe umzwile ngifuna ungitshela ukuthi utheni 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 ba ngenze kuya ukuthi yadideka baba kodwa sibonga kakhulu ngombono wakho siyawuhlonipha futhi yezwa okay right masihlabela phambili singajabula futhi ukuthola amanye ama calls enombolweni ke edume ngazo zonke ethi 0861010 nawo sikela kelijikayo mhlambe ufisa ukubuza udokotela uNjongo umbuzo othile abanye bafisa ukubuza ukuthi usebenze laphi uqala ngasikhathini ukusebenza nanokuthi ke iziphi ezinye izinto azenzayo sobona ukuthi ubani sikwazi ukumbamba ngalesi sikhathi asibheke ukuthi khona nomunye umlaleli singithola sekubingelela kwamukela sabona yebo siyajabula ukukhuluma nawe mntaka baba ubani sikhuluma naye kulungile mhlonishwa yebo abanye inkinga namanje ngeke ngeke nakhona ledwathi nginakuwa ngokukhipha ngathi ngiyakwazi ukuzenzana ngingaphuma ngapha Dr. Njongo baba uma ngabe uyibona ukuthi unesifo sokuwa kungakho ngeke ngathi mina umuntu mengabe efika lapha kwaNjongo akaqala hlole kuqala
ukuze sibone ukugula kwakho ukuthi kugula kuni bese kuma baba sengikusiza ngoba njengoba ngikhuluma nawe baba anguboni face to face ungcono ukube ukimi baba sikhuluma umlomo nomlomo bese kuma sengikuhlolela kuzocaca ukuthi kugula kuni baba ngoba ngeke ngize ngisho kwamanje ukuthi uphethwe yini. Okay mntu baba uzolalela ngasekugcineni uthwathe inombolo zika dokotela bese uyamvakashela ubuye futhi ungitshene mase ubuya kuyena ukuthi uphatheke kanjani. Siyabonga kakhulu mhlonishwa. Thank you. Isiteshi silalele njengamanje umsakazo omkhulu Vuma103FM elami igama ngingu MC PHOLOBAS ngihamba nodokotela omkhulu udokotela uGumede uDR.Njongo osebenzela endaweni yase Durban eNtuzuma kwa G. Angithi ngisho kahle dokotela? Hayi impela MC. Kwa eNtuzuma kwa G ulapha ngokwesintu and futhi uyenzisisa. Sikubambe nawe sikomkele sikubingelele sawona. Yaphila mfowethu ishite limhlophe okhuluma nalo mina ngikhuluma nobani? Sajabula bongani kwaDabeka ukukhulumisana nawe mntaka baba. Awu unenhlanhla. Unenhlanhla enzima kabi kodwa dokotela ungaphawula ke lokho. Kuthiwa njalo uma wengane. Washonelwa uma wengane. Yeah. Kuyagezwa ke kubo wamakoti manje. Sebethi mkhwanyana ungasali nawe, wozogeza. Yeah. Hayi mfoka. Hayi unenhlanhla mfowethu. Ngisasho the same story kodwa ungaphawula dokotela. Hayi mfoka amapholo bamuka ukuthi umndeni wakhe uthi akahambe ayogezwa. Kulungile akakhawulalele mfoka amapholo ngoba sigeza ngendlela ezingafani mfoka amapholo akahambe ayodlulisa usiko lwalomndeni bese kuma naye aphinde azigeze ngokwakhe mfoka amapholo. Uzwila ngithi ugcineni uveza udokotela ukuthi ungathi isikhona sebegezile lapha ya uphinde futhi ukwenza indlela yokuyigeza futhi wena. Phela ngithi umuzi nomuzi nomkhuba wakhona baba. Wena kini igezwa isikhatsini? Kanti batheni bona? Cha, ake uzohlola lapha kudokotela uNjongo esigodlweni before uyogeza. Okay, we chat number yakho mfonele baba. Thank you. Right, isikhola khona somsakazo Vuma103FM elami igama ngu MC PHOLOBAS isikhathi manje sikombuthi mzozo singu 22 minutes to 1 ngo 1 o'clock siyaphuma siyanishiya kanti kumnandi ukuhlala kanye nani ningashayela ke incingo enombolweni edume kunazo zonke ethi 086 1010 300 ilula ngendlela isimanga singajabula kuzo wakho umbono dokotela hlabele phambili salinde abantu beqhubeke belokho beshayelile njalo njengoba benza njengoba sikhuluma njengamanje ngisacela udokotela asibalele izinto ezenziwayo lapha kwaNjongo cishe mhlambe e5 noma ezine sithi nje 4 noma ezine mhlambe manje usibalela ke sibheke ukuthi ubani sikwazi ukumthola lesi sikhathi siyabingelela siyakwamukela kuyivuma sawona siyaphila siphila nje hleli no Dr. Njongo lapha Kabazela uma ukuthi washona usaba bengalathezi kaniselana nabasekhaya sababa wathi mekhokhile ubani kufanele azibe makababa noma uye noma kodlababa Ngiyawuthanda umbuzo wakho mfethu ngicela siwuphekeje njengoba bengiphakamisile ekuqaleni ngathi ngicela nisiphe ezinye zayihloko enifisa sikhulume ngazo okungenza ukuthi next week hlasimbisone siyoqala ngazo bayabhala phansi la ukuthi kuye kwaphakama into enjengalena ngikushiswa yini lokhu iyadinga ukudingidwa sigxile kuyona leqwabe yebo baba thank you siyabonga mfowethu uyezwa sure
Thank you. Dokotela siphi izinto ezu4 noma ezinhlanu nje ezenziwayo lapha esigodlweni sakaNjongo. Uyabona MC into enziwa lapha esigodlweni kaNjongo. Number 1 umuntu uma ngabe mfoka amapholoba ethi babuNjongo ngangithandana nomuntu wami ngimlobolile ngimthanda wahamba ngimdinga ukuthi ebuye. Lapha na kaNjongo mfoka amapholoba ngiyakwakhela into enjalo ukuthi umuntu wakho ebuye mfoka amapholoba. Hayibo. Number 2 mfoka amapholoba lapha umuntu onebusiness. Umuntu onebusiness othi babuNjongo ngangisebenza mina ngangime kahle into zami zavele zaphelela emoyeni uhle kwamazolo lapha na kaNjongo uyasizakala umuntu onjalo. Number 3 umuntu othi ngiyasebenza kodwa imali yami angiboni ukuthi ishonaphi ngigida ndawonye ngiyahola namhlanje kusasa angisazi ukuthi imali yami iqedwe yini iphelele kuphi. Lapha na kaNjongo uyasizakala umuntu onjalo. Bese kuphinda kuba umuntu mfoka amapholoba othi babugumede ngabe izinyanga la ekhaya yazobethela kodwa still izilwane ziyahlupha lapha ekhaya inkinyi ingane asilali ngane zilwane lapha ekhaya. Uyasizakala umuntu onjalo mfoka amapholoba. Bese kuthi number 4 umuntu othi babugumede hayi mina sengihlupheka kakhulu ngilungisa umsamo mina. Akulungi angisazi ukuthi ngothatha ini ngihlanganise nani. Lapha kwagumede mfoka amapholoba umuntu onjalo uyakwazi ukuthi esizakale mfoka amapholoba. Dokotela kunento engiyibuza yona ukuthi umngami ngamlobola ekumloboleni kwami sahlala isikhashana wezedineka wasengala wahamba wayothandana nenye indoda nakhona futhi wazwalotsholo. Udokotela uthembisa ukuthi sengambuyisa futhi. Hayi mfoka amapholoba uyabuya mfoka amapholoba. Usho nje Hayi uyabuya mfoka amapholoba. Hlasimbe dokotela uestimator ngoba abantu bayayithakasela nezinto ezicishe ishokoke. Ngiyazi ukuthi umuthi awunasi isikhathi kodwa ukulinganisela nje ukuthi wena lento uyenza ngojuqu mhlambe ngogo esikhathini esingakanani. Uyabona nje mfoka amapholoba njengoba ngishilo ngathi mina umuntu mengabe efika kaNjongo akaqala hlole ngoba kumele uzibuze umbuzo lo muntu ngimlobole kodwa uhanjiswa yini. Kumele uzibuze lo mbuzo lo. Mangabe soqeda ukuhlola mfoka amapholoba singiyakutshela ukuthi into ezokusiza u1 no2 no3 no4 ngeemva kwesikhathi esingaka izobe seyingela into yakho mfoka amapholoba. Asibheke ukuthi bani khona engcingweni njengalesi sikhathi siyakubingelela kwiVuma sawubona. Sekunjani? Siyajabula ukukhulumisana nawe siphilile. Ubani esikhuluma naye? Ngicela ungasesho. Kulungile baba. Ngithina baba engangikwazi ukubuza lo mbuzo ukuthi umuntu uyakwazi umthakatha ngamandla. Ngikulungisele umbuzo wakho noma inkulumo yakho noma uyafisa ukuyiphinda futhi. Awangizongifela ngokho wawuthi ngixoxe kuphela. Lenkunzi ngicabanga ukuthi ibuza ukuthi ifisa ukubuza ukuthi yona ibithi icela ukuthi wena ubuze ukuthi indlela aphambanise ngayo but ufisa ukubuza umbuzo othi ikhona yini lento yokuthakathwa ngemali. Uyakwazi ukuthakatha umuntu ngemali. Ukhona yini othakathekayo ngemali. Kunjalo ngithi mfowethu. Yebo. Okay. Mfoka amapholoba into enjalo phela mfoka amapholoba ikhona futhi la iyande kakhulu mfoka amapholoba ukuthi umuntu ekuvale mfoka amapholoba imali ungabi nayo noma ungayithola imali kodwa iphele ezandleni into ekhona le mfoka amapholoba. Hayibo. Iphele nje inyanya imali kwena. Iphele uyiphathe ngesandla uyothenga ngayo iphele mothi uyabheka izinto ozenzile kodwa azibonakala kodwa imali ubunayo iphele mfoka amapholoba. Mfowethu ongayishonga igama ubuziswa yini lo mbuzo? Ukuthi into eyenzakalayo mfethu. Uphathe imali ufuna ungabona ukuthi wenze njani. Umlapha kanjani dokotela umuntu okhala njengomlaleli uyambona ukuthi akaphathekile kahle? Ya njengoba ngishilo mfoka amapholoba ngathi akaqala ingene ekuhloleni mfoka amapholoba ngoba okungenzeka ukuthi direction ilahleke lapha nemadlozini akanaso isisekelo mfoka amapholoba. Okuyenzeka uthakatheke kalula ngenxa ukuthi idlozi lakho liweak mfoka amapholoba phela yonke into mfoka amapholoba ngisho umthakathi ukuthakatha amapholoba ukucela emadlozi nakini mfoka amapholoba uma emadlozi azokudedela mfoka amapholoba vele isitha nomthakathi siyongena kuwe mfoka amapholoba. Mawungenalo idlozi
Mfoka amapholo phela kenzeka abanye bangabi namadlozi nje sidala mfoka amapholo ukuthi mawulele ebusuku noma ngabe uphupha mfoka amapholo bungaphuphi lutho mfoka amapholo amadlozi akho mfoka amapholo aphambene usekhona umunye umbuzo mntaka baba Yabona lokho kusho ukuthi mina ngoba mushona ngo-2003 noma kodwa akazi Sondelana noDokotela uNjongo mntaka baba akucathulise noma lekelele kule nkinga obhekene nayo uzothatha inombolo zakhe ngekudala soyibiza njengamanje Danke baba Okay Dokotela khonto dume ngayo la ne kuyiyona edala ukuthi kugcwala isigodlweni sakho bathi bathanda ukuthi eradweni emsakazweni awuhloli njengezinye inyanga bathi leyo nto ibanika umqondo othile okhuthaza ukuthi indlela yokusebenza kwakho iseyisinto mhlawumbe mawusika iphethini kudalwa yini ungamhlolela umuntu emoyeni ngoba vele siyakwazi ukuthi uyahlola esigodlweni Abona mfoka amapholo ukuhlola mfoka amapholo bakujulile kodwa ngiyengathandi ukukhuluma kakhulu kodwa ngithanda ukuthi umuntu mangabe efika kimi ngenkinga yakhe aneliseke ngayo mfoka amapholo ngoba mfoka amapholo kunezinye izinto mfoka amapholo ongeke uzukwazi ukuyibamba emoyeni mfoka amapholo ezifuna amathambo mfoka amapholo okuyiwona wona amathambo okuzothi mawaginqa phansi akutshela ukuthi lento aze ngayo lo muntu akufuni umuntu lo muntu lo ayi asibamba umlaleli sawubona siyakwamukela kuyivuma sawubona Hayi siyakuzwa mntaka baba ngiyithanda futhi inkulumo yakho ngoba ifakazela udokotela kulokho akushoyo sibonga kakhulu mntaka baba Amen ya uyakufakazela nje dokotela ukuthi nanoma imuphi umsebenzi eniwenzayo njengodokotela uyaphumelela ngoba lelo dlozi lomuntu luwamkela hayi ngibonge kakhulu naye lo muntu abakade efona baba Okay asithi shwi engomeni masibuyana kanjani mina nawe la kwivuma nodokotela omkhulu uDR.Njongo sobe sesikunikeza nemniningwane Ladies Smith Black Mambazo awu suka madoda zofitsi zokuyosala ibongo suka madoda mangithi ke ziyofitsi zokuyosala ibongo ngishiqhawe ekuyilona ilabumba lo mshini ogaya kamnandi ogaya ngesinto sakithi ubaba ke uJoseph Shabalala ubaba bonke abafana nje abaningana lapha abafana naye kulona leli qembu uyeke ukuthi ke iqembu leli lethu sonke ngoba akusisona isibongo sakhona kuphela sikulona kepha bakhona nabanye ke abaxantele ngokwezibongo ngokuhlukana kwazo asibonga kakhulu kubo bonke abalaleli nabathandi ke baloluhlelo esithi kulona simandla sekusa so hlezi sisho njalo sithi simandla sekusa kusukela ngobani kusukela ke ngo12 o'clock kuze kuyoshaya ke u1 o'clock sinehora nje lilodwa nizwa leli phimbo lihambisana nelinye lamaphimbo amakhulu ngemisebenzi yalo udokotela omkhulu ke udokotela uGumede otholakala endaweni yaseMtuzuma dokotela kunomuntu ohleli njengamanje othi ngizwa isithongwana sesithi zibaba kodwa inombolo beyingakashiwo ngifina ukuzazi ngoba ngiyaqala ukuza udokotela oyithemba kangaka ekuyiyona into thini sikwazi udume ngayo ofisa ukuthola ingxoxo zika dokotela uGumede noma zika dokotela uNjongo lehleli naye njengamanje eziningana engahamba njengamanje noma ngabe nini lapha ku YouTube efike subscribe ku channel ebizwa ngokuthi ke Siyaviva TV1 ubhala nje ukuthi Siyaviva TV1 angiphinde Siyaviva TV1 uqala ngo S always bese ke wenza sure ukuthi uthe Siyaviva TV1 uzobusufika ke ubona ingxoxo esuke ixoxwa
sixoxa ke lapha sika dokotela uNjongo noma udokotela uGumede umsebenzi omuhle awenzayo nanezituso ke nje ayisitholayo kubantu ubukele lama comment udokotela engakhalazwa ngaye lo udokotela ehlala enconywa imisebenzi yakhe dokotela ake singene ekutheni njengamanje sipha abantu ama details ukuthi utholakala kanjani okokuqala sengikushilo mina ukuthi lapha ku Viva TV1 uyatholakala mhlasimbe udokotela asiphe indlela atholakala ngayo manje sifinyelele esigabeni sokuthi sibanikeze abalaleli emakhaya nababukeli lapha ku Viva TV1 ngoba lolu hlelo njengamanje seliqopha bukhoma lizovela kungekudala lapha on YouTube ngifisa nje sibanikeze izinombolo zika dokotela inombolo kadokotela ithi 079 080 4929 079 yes 080 yes 4929 esibili 062 77 66 930 okay ngizwa ngathi la umshini wami ungikhombisa ukuthi awuzwakali kahle dokotela ke siphinde futhi sizame sibheke ukuthi siyakwazi ukuthola kahle njengamanje inombolo yokuqala inombolo yokuqala ithi 079 080 4929 4929 asiphinde dokotela 079 080 4929 esibili 062 77 66 930 siphinde dokotela 062 77 66 930 dokotela umbuzo wami ke manje sesiphetha noma sesisalelwe ke nje isikhashana esingengakanani esindawonye ukuthi abalaleli bengakushayela ngaziphi ikhathi mfoka amapholoba ukusebenza kwami laphana esigodlweni ngiqala ngo8 abantu bangafona ngo8 wantambama mfoka amapholoba abame ukufona mfoka amapholoba okay isonto mfoka amapholoba angikho ngalesigodlweni kodwa lezinye insuku mfoka amapholoba ngikhona dokotela ake sithi halamuzi ngento engifisa ukuthi next week sike sigcile kuyona umuntu ophanjanelwe ikhanda ongazalwanga enenkinga yengqondo lapha kwaNjongo ngabe khona inekhala lakhe ngoba hey akuzincomo ezincoma lendoda nama bright stand nezingubo namapuleti umlaleli ngoba mina yonke into engizifaka kuyo ngifisa ukuyihlambuluka le ingoba ngisuke ngibona umgudu wokuhamba kahle kwento uma usungibona ngikhelelene noma ngehla staff kuyona kusuke kuphoqwa isimo sokuthi kunokuthile engisuke sengingasakuboni kahle ngithi kuona qwabe hlambuluka utshenizwe lonke abantu bakubonga kangaka ngeingane zabe bese iqala ukudla amaphilisi kwenziwa yini uwe wedwa ukwazi ukulapha le ndlela mfoka amapholoba mhlambe bakhona abanye odokotela mfoka amapholoba abawazi ukulapha inkinga enje mfoka amapholoba kodwa ngimvamisa lapha na kimi abantu baqhamuka bababophenga amaketanga bababophenga intambo kodwa ekugcineni hayi bahamba mfoka amapholoba kusuke mfoka amapholoba sekukahle yonke into okay siyaphuma siyaphela ke manje ningizima Africa kuphi nakuphi like finyelela khona leli phimbo lika MC PHOLOBAS sithi darling uwe wavala ucingo dokotela sivalelise hayi ngibonge kakhulu mfoka amapholoba kubo bonke abantu abakwazi ukuthi bangilalele nalabo abasahlelela ukuya emaphasikeni mfoka amapholoba ngithi ndlela enhle ngithi uNkulunkulu akabagcine bahambe kahle mfoka amapholoba usho ukuthi dokotela kumnyama kubovu next week sobe sikhona futhi khona kuwo lo msakazo hayi siyobe sikhona mfoka amapholoba inombolo ke kadokotela uthe wayisho kodwa ke ngifisa ukuyiphinda noma eyodwa bese siphuma siyaphela 079 080 4929 mina nawe ayibonane next week Monday sobe sihleli kanje sikhuluma sidingithi izinto zesintu bye bye malini ithi owavala ucingo luvuleke wena dokotela